Hey Mzansi Afrika. Hawu cha hayi. Ngibonga nje uthando unjabulo enimamukele ngalo. Yebo. Kumanje ingoma iyanqanqalaza emarank iyanqanqalaza ko TikTok ko Facebook konakele. Ngizwa kahle Ngiyabonga nje indlela eningamukele ngayo. Ngicela kakhulu kubahleli bemcimbi. Yebo. Ukuthi akumcimbi engekho jabulo la. Ngiyakuzwa mina. Ngiyacela nje kakhulu bafowethu mfoko ithi baxolele ngicela usondeze izinamba zomphathi umuntu atholakala kuzo. Kubalekile. Ukuze mhlawumbe mangabe uhlela umcimbi thina ka umcimbi asukhethi. Siyafika emshadweni, siyafika emkhehlweni, siyafika ememulweni, siyafika kuma festival, siyafika nje yonke indawo la osibiza khona. Yebo. Ngibonge nje kakhulu South Africa, ngiyabonga ngendlela eningamukele ngayo. Qhubekani njalo unjabulo langa nimkhuphule. Unjabulo wenu. Hey madoda. Lalela uzala isolo saba. Ngibuzile ngathi wafika equantum noma ekhumbi indala noma isikwela ushongo. Engafika ngeGL. Hayi wena. Into emanzi tek. Hayi. Umabani. Umama. Ngizalo uManzama, intombi yakwaNzama. Siyabonga. Intombi yakwaNzama nje ngenhlanhla kaNkulunkulu usangikhumbulile ubaba noma basekhona. Siyabonga. Yebo. Ayi inamba ngoba sesofunda indaba. Yebo. Inamba enizomthola kuzona abaleli bokhoze FM sibe kumnandi kakhulu sihleli naye la ingoma lethi ngishile nje abashaya ke noThozani kwala ngiyona le besigijima phela kuyona sigijima kuyona le ngithi nimithe iqala yaqala ngobasket impela kwaziwa kathi hayi khona zamazama iyo ke lesiyatholakala 067 244 9183 awuthi ngiphinde 067 244 9183 ekamazwane leyo uma ungamthola umazwane ukhona baxolela umfo wakithi 073 189 2880 okugcina 073 189 2880 bye bye hawu nkosiyami